Lokulapha iJakastata kulesifundza seMpumalanga lusola-ke naleli tiko lekubusana ukubambisana netindzaba tebaholi bendzabuko nekungenelela ngendlela lengakafanele kunangumbango webukhosi bakaMalaza. Inzatheli yethu Mthobiswa Mkhaliphi uyasibikela. Izinkulumo ezihambisana ukuthi ngubani ofanele angene esihlalweni sokuba inkosi izikhathi eziningi ziletha uqhekeko emndenini yasebukhosini. Umndeni wakaMalaza nawo awuboni ngasolinye mayelana nokuthi ngubani okufanele ukuthi angene esihlalweni sokuba inkosi kulandela ukukhothama kwenkosi uKhokhayi Malaza nokhothama ngonyaka ondlule. Njengoba amanye amalunga omndeni amemezele ukuthi uNhlanhla Malaza nguye usazokuba inkosi, amanye amalunga athi ngokwamasiko indodana yenkosi uKhokhayi okungumlamuli Malaza kufanele kube nguye inkosi. Ekhulumela amalunga omndeni angeneme, uJabulani Malaza uthi inkinga enkulu ukuthi uNhlanhla akayona indodana yenkosi esikhotheme, kodwa ke ungumzukulu. Lona lebasho ukuthi lesiva ukuthi bathi nguye inkosi size thina sisive semangcamane sithi akafanele ukuthi abe inkosi ngoba kwekucala akatalwa inkosi lekhotheme, kwesibili akatalwa inkosikade ngoba inkosi ifuna italwe inkosikade, ungumntwana wendodzana nayo leyo ndodzana lengazange imteke unina walomfana. Lo mfana nje ngumntwana wentombi lengazange itekwe, kanzi ngelisiko leMaswati kude lo ngathi inkosi italwa inkosikade, njengoba maka walona lesithi thina uyinkosi watalwa inkosikade letalwa ebukhosini leyeta ngakwenziswa. Uthi bake banikeza umnyango wezokubusa ngokuhlanganyela nezobukhosi iCOGTA incwadi yokuphikisana nalokhu kanye nokukhala kwabo. Uphinde futhi asole lo mnyango ukuthi kulezikhalo zabo uthathe uhlangothi njengoba ungazange ubanikeze imiphumela okanye izimpendulo ngemva kokubhalela. Manje sebecele lo oqeda ukuqokwa njengongqongqoshe walomnyango uMandla Dlovu ukuthi angenelele. Kodwa komunye walamalunga lomndeni uSam Malaza uchitha izinsolo zokuthi azange balandele imigudu efanele ngaphambi kokuthi bamemezele ukuthi ngubani osozoba inkosi. Cha, besakulandzela konke lokho kufanele ukuthi sikulandzele njengelusendo lakaMandla amakhulu, akusilona liqinisa kokuthi asilandzelanga umgudu lofanele. Vele lothathele sikhundla ngumtukulu kunetizathu letabekwa emhlanganweni lapho emangcamane bekahlangane khona abhunga lelidzaba. Ngale kwaloluhlu lwezikhalazo oluqondiswe kuNgqongqoshe uNdlovu, lamalunga omndeni akhathazekile aveze ukuthi afuna kuvalwa amahhovisi asebukhosini kuze kuba kutholakala izixazululo kulolu daba. Ngakolunye uhlangothi imizamo yokuthola ukuphawula komnyango weCOGTA iphelele emoyeni njengentuthu. Nakuba bethunyelelwe imibuzo ngoLwesihlanu. Ngingumthobisi Mkhaliphi eMbombela eMpumalanga. Celani ngiyekeleni, lendwe segazini ayithole emasuleni. Celani ngiyekeleni bakwethu, ngiyekeleni, lendwe segazini ayithole emasuleni. Nami ngangazi ngizophiwa kanjena, ngiyekeleni.